Izindaba zehora lesikhombisa kusihlwa sikwethulela zona bukhoma ekumkhulule SABC iOakland Park eGoli naze nohlozo kusihlwa nje. I'm not that type of a person. I'm not a criminal. I don't do those things. You can even check in my history, in my background. I'm not linked to anything that has to do with these things. Iphini lenhloko ye-MPD elisamisiwe uBrigadier Julius Mkhwanazi uzovela enkantolo yemantshi yaseBoksburg kanye nesinye isiphathimandla somkhandlu udolobha waseGruleni ngamacala enkohlakalo, ukukhwabanisa nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho kusasa. General Bekicele had appetite to instruct and take control on operational duties in cases of politically related in the province. Umkhuzi wamaphoyisa eMpumalanga usamisiwe uLieutenant General Daphne Manamela ubebamba isithangami enza insolo eziningi abantu abafana nomkhuzi wamaphoyisa kuzolonke uJenene ufana Masimula kanye nalowo wabe ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele. One person has been confirmed, but I cannot say the number of the people because we're still doing defensive operations. Kushona umuntu oyedwa ngesikhathi imoto ishayisana nelelo belithwele igas emgwaqeni N12 eningizimu yeGoli. Umlilo udalwe ukuvuzwa kwegas eholele ekutheni lomgwaqo uvalwe njengoba usuku lonke abezimo eziphuthumayo bebezama ukucima lo mlilo. Nabekhabe elimile lodwa ngasenhlungwana amanye amakhabe emili ixexele ugesi iphinde yahlangana leyo mhlathi yazanayo. Libumbene lomkhothi ihora nenabezulu eliphezulu uza kwethu ositolekela ngolimi lwepawu uSinovuyo Fihlani angihlale kuzona ithondo mbukeli nazi indaba. Iphini lenhloko ye-EMPD elisamisiwe uBrigadier Julius Mkhwanazi uzovela enkantolo yemantshi yaseBoksburg kanye nesinye isiphathimandla somkhandlu udolobha waseGruleni ngamacala enkohlakalo, ukukhwabanisa nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho kusasa. uJulius Mkhwanazi waba ngondabamlonyeni ngemuva kwezinsolo zokufaka amalambu alihlaza ezimotweni zikasomabhizinisi okhungethwa amacala uVusimuzi Khetimatlala. Ngemuva kwalezi nsolo uMkhwanazi wathatha ikhefu elikhethekile kwathi ngokuhamba kwesikhathi wamiswa emsebenzini ukuze kuqhubeke uphenyo. We had to ensure that we conduct thorough investigation. Some of the information that was presented was just not adding up. So we had to go back, get more information, interview witnesses, and analyze all the evidence that we received, but ensure that we also get additional information because most of what was initially presented in 2022 was just not adding up. And once we had done, we had to submit a criminal docket to the DPP for a decision. Our finalized docket was submitted on the 3rd of February this year. Isiqalo sezingqinamba ezilandela uMkhwanazi kwazise uWitness D ongasekho owafakaza kuCommissioner kaMadlanga wenza izinsolo zokuthi uMkhwanazi wabe ekhona ngesikhathi kushawa kubulawa ngesihluku usomabhizinisi waseBrakpan Emmanuel Mbhense isidumbu sakhe okubekwa ukuthi saphonswa echibini. Among the considerations to be made include whether he will skip the country, interfere with witnesses, or tamper with evidence. Now, given what is on the floor, it is my considered opinion that he's not a flight risk as such, but then there's a great possibility that he may interfere with evidence. Uphinde anindeke odabeni lokusebenza kwamaphoyisa omkhandlu dolobha waseGruleni ngokungemthetho eRosebank eGoli nalapho kubekwa khona ukuthi kwashaqwa amatshe ayigugu abiza cishe izigidi eziyi-14 zamarandi ngaphansi kwezimo ezingacacile. Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni eMpumalanga usamisiwe uLieutenant General Daphne Manamela bebamba isithangami nabezindaba enza insolo eziqinile ezibhekene nabantu abafana nomkhuzi wamaphoyisa kuzolonke uJenene ufaniwe kwaMasimula kanye nalowo wabongqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele. uManamela wenze izinsolo ezishaqisayo esola izikhulu emaphoyiseni ngokuqhambukela emacaleni ezombusazwe ezimayini ezingekho emthethweni kanye nokuthumba. uManamela wamiswa ngumkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Fani Masemola ngonyaka we-2024 ngenxa yezinsolo zenkohlakalo nokusebenzisa ngendlela engalungile izinsiza zikahulumeni. Uthi ithimba lesifundazwe eliphenya amacala abucayi lahlakazwa ngemuva kokumiswa kwakhe. I knocked on many doors
course, starting with my National Commissioner with course and engagement. On the 21st February 2025, I engaged the Office of the Minister of Police, Minister Mkhunu, through a letter. Uphinde waveza ukuthi kwathathwa amadokodo ahanjiswa kwelomkhulu lamaphoyisa yena engazi njengokhomishana wesifundazwe, wachaza kabanzi nangezinsolo zokuxambukela kwengungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele emacaleni ezombusazwe esifundazweni. Former Minister of Police, General Bheki Cele, had appetite to instruct and take control on operational duties in cases of politically related in the province. Uphinde wasola uMasemola ngokufumbathiswa umphathi weKaizer Chiefs uBobby Motaung ukuze kumiswe uphenyo lwecala lakhe. Major General Mukangwe allegedly made a confession that the amount of 5 million rand was paid to him and the National Commissioner General Fani Masemola by a businessman by the name of Mr. Bobby Musiani Motaung. uManamela uthi bukhona ubufakazi bokwesekela lezi zinsolo, kanti kusenjalo ihhovisi lamaphoyisa eMpumalanga lidlulisele yonke imibuzo ehhovisi likazwelonke. Kushona umuntu oyedwa ngesikhathi imoto ishayisana nelolo belithola igas emgwaqeni N12 eningizimu yeGoli. Umlilo udala ukuvuza kwegas oholele ekutheni lo mgwaqo uvalwe njengoba usuku lonke abezimo eziphuthumayo bebezama ukucima lo mlilo. Izimo eziphuthumayo basebenze ngokuzikhandla uqinisekisa ukuthi ayiqhubeki nokusha iloli ebeyithwele ithangi legesi. Lo mgaqo uhlonzwe njengendawo eyingozi kulandela isigameko, kanti abezimo eziphuthumayo bathi kuphoqeleke ukuba balinde kwehle umlilo ukuze bakwazi ukukhipha isidumbu emontweni encane. One person has been confirmed, but I cannot say the number of the people because we're still doing defensive operations. So we cannot go exactly to the vehicle. So we just managed to locate that one, but due to the fact that the tanker is still on fire, but we have contained the fire. Bezimo eziphuthumayo bebenza imizamo yokukhipha igesi kule loli. Our process, we're beginning to decant. So it's taking out the LPG gas from the tanker that is on fire and into a different one that's not on fire. So the process might take, from the technicians, they're saying it might take plus minus 2 hours or more. Bashayeli ukuba bagweme ukusebenzisa lo mgwaqo. So I've been urged to exercise extreme caution and to avoid the N12 West. So if you're coming from the Alberton area towards Soweto, the traffic is being diverted at R59 Reading Interchange. And coming from Soweto towards Alberton, traffic is being diverted at Kamara Road. And motorists, if they want to bypass that area completely, you can definitely use the M1 North and southbound. Umengameli we-African National Congress uCyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi abambe isithangami nabezindaba kusasa eGoli njengoba ezobe ecacisa ngobudlelwane baleli qembu kanye ne-SACP. Lokhu kuzemva komhlangano wesigungu esiphezulu ku-ANC obanjwe insukwini ezedlule. Njengoba nje sekuphela inyanga bungebuhle ubudlelwane phakathi kwe-ANC ne-SACP, umengameli we-ANC ulindeleke ukuba acacise kabanzi ngakho lokhu. Isinqumo se-SACP sokubimela ukhethweni oluzayo sinikeza esinye isithombe. Kulandela umhlangano wesigungu esiphezulu ku-ANC nokungumhlangano obekuhloswe ngawo ukuba kubhekisiswe lolu daba, uRamaphosa ulindeleke ukuba akhiphe umbiko wawo lo mhlangano kusasa. We also reiterate our communique to all provinces that they must convene regional general meetings over the weekend. Even here in KwaZulu-Natal, this will happen as we prepare our structures for the tasks ahead. Umbalulu uthi Ramaphosa uzocacisana ngohlelo lwe-ANC lokulungisa ohulumeni beyindawo kulandela ukubizwa kwamakhansela ezinkulunkwane eziyisithupha ngomandulo ngonyaka owedlule. The national officials and the NWC will visit the Johannesburg metro on Monday morning. And that visit will start with a briefing to the media about the outcomes of the roll call.
i-ANC imemezele ithimba elisha KwaZulu-Natal elizolekelela iqembu nokuyithimba elaziwa nge-PTT kanti uMike Mabuyakhulu usengene esikhundleni sikaJeff Radebe sokuba ngumgqugquzeli. Ukhonjwe indlela usihlalo we-National Freedom Party KwaZulu-Natal uMbali Shinga ngemva kokutholwe necala lokungayiphathi kahle kanye nokungalandeli imigomo ethile yeqembu. Lokhu kwenzeka emva kokuthi uShinga engazange alandele umyalelo wokuvotela isiphakamiso sokungabethemba ubuholi bukandunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli ngoZibandlela wangonyaka owedlule. uShinga kuthiwa akawulalelanga umyalelo owawuthi akavotele ukukhishwa kukahulumeni wobumbano esifundazweni. Iqembu lalithe akavote kanye neMKP ukugudluza esikhundleni undunankulu uThami Ntuli. Iqembu libona ukuthi akakwenzanga lokhu, wamiswa eqenjini kwase kuqala ukuqondiswa kobugwegwe. uShinga ubuye abe nguqongqoshe wezenhlalakahle esifundazweni. iNFP ithathwa njengemabeka nkosi ngesihlalo esisodwa abanaso isishayamthetho. Uma kokuthi ke iNFP iyaqhubeka nokuba ingxenye yalohulumeni okubusa ngokubambisana esifundazweni, kuyosho ukuthi iqembu kufanele lithole omunye umuntu okuyena ozolimela laphana esifundazweni saKwaZulu-Natal. uMngomezulu uthi uma uShinga ezofakela inselelo isinqumo seqembu uzoqhubeka esikhundleni kuze kube kuphothula lolu daba ezinkantolo. Kodwa nje iqiniso lilonke ukuthi isinqumo asithatha uMbali Shinga sokuthi angalandeli imigomo yeqembu lakhe noma imiyalelo yeqembu lakhe ikhona okumfake enkingeni njengamanje. Kodwa ke usenalo ilungelo lokuthi ke usengalo asebenzise zomthetho. Uma ehluleke lapho ke kuyosho ukuthi sekuphelile ngaye ke kwezombusazwe. Umengameli weqembu Ivan Barnes uqinisekisile ukuthi sesiphumile isinqumo ngemuva kokuqondiswa kobugwegwe. Londi Radebe, SABC News, eThekwini. Mbukele sathi qo eyitolo siyabuya nezinye indaba zosuku wena ungayindawo qhubeka kuhlala nathi. Asikubingelele mbukelo mawusanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi inhloko iphini lenhloko ye-EMPD elisamisiwe Brigadier Julius Mkhwanazi uzovela enkantolo yemantshi yaseBoksburg kanye nesinye isiphathimandla somkhandlu udolobha waseGruleni ngamacala enkohlakalo, ukukhwabanisa nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho kusasa. Asikhumbuza ke mbukele ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uma siqeda nje ukuyisakaza uzoyithola ngomnjalo bazo. Babalelwa ekhulwini nama-60 ojela bayithola beqondiswa igwegwe kanti abanye sebaze bakhonjwa beze ngayo emsebenzini ngenxa yokubandakanyeka ezenzweni zenkohlakalo la besebenzisana khona neziboshwa ukuze kufakwe izinto okungamele ingene emajele. Umnyango uthi lokhu kuyakhathaza. La ojele basuke sebengasini isimahleza njengoba besuke bepequlula ijele belibhekisa phezulu. Iboshwa isuke seyithola izandla ekhanda ziphumayela kanyana lula uphiko EST. Phakathi kwezinto enokuvundululwa la ugwayi, imbozi, insango, omakhalekhukhwini kanye nezikhali. Umnyango wezokudlunyeleliswa kwezimilo uthi kuyakhathaza ukuthi khona nojela abasebenza neziboshwa ukufaka izinto eziyingozi. You have an officer in brown uniform who locks you up in the evening, and then at that time they would have ensured that you have a stash of Mandrex tablets with you. In the morning they unlock you and they make sure that in the process of doing whatever you're doing, whether you're working in the farm, you still have these other things that you are doing that are criminal. You're serving 15 years basically continuing to commit crime. Uthi bakhono ojela baqondiswa igwegwe abanye sebathatha imigodla yabo baphuma baphele eminyangweni. Inyunyani Pop Crew ithi akuyona into eyamukelekile ukuthi amanye amalungu abo esebenzisane neziboshwa ukufaka izinto ezingadingeki ngaphakathi ejele.
as the people who are entrusted by the government to actually ensure the safety of our citizens, they do not participate in any such activities which would compromise their integrity and of course the integrity of the work that they do. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uthi laboje labasebenzisana neboshwa abawuyeke lo mkhuba ngoba uma bebanjwa bayokhomba umuzo onotshwala. Umengameli waseMelika uDonald Trump uhlongoza ukuhlasela amabhloho namaziko akhiqiza ugesi e-Iran uma ingavumelani nemibandela yakhe ingxoxweni okuhloswe ngazo uqeda impi phakathi kwalamazwe. Melika ithi izingxoxo zokukhumelana umlotha zisazoqhubeka ePakistan kodwa ke iIran ithi kwamanje alukho usuku olisabekiwe lwezingxoxo. Yize kube nenqubekela phambili emzulisaneni wokuqala wezingxoxo izihloko zokhiqizwa kwamandla enuzi kwelase-Iran kanye nomzila wemkhumbi iStrait of Hormuz yizona eyisayingqinamba. He says, I told the American delegation in Pakistan, we are on this border, we will definitely strike. They only asked for 15 minutes and they ordered for retreat. uTrump naye uthi bakulungele ukuqhubeka nempi uma iIran ingafuni ukugoba uphondo. We have very good conversations going on. It's working out very well. They got a little cute as they have been doing for 47 years and nobody ever took them on. We took them on. They have no Navy, they have no Air Force. They have no leaders, they have no nothing. Actually, their leaders it is regime change. You call that enforced regime change. But we're talking to them. They wanted to close up the strait again, as they've been doing for years. And they can't blackmail us. Okwamanje akacace ngezingxoxo zokuphemba ukuthula phakathi kwalamazwe omabili kanti ke kusenjalo amazwe amaningi ayaqhubeka nokuthola amachaphazelo njengoba lapha eNingizimu Afrika uphethiloli nodizili wenyuke ngokweqile. Upapa Leo we-14 begqugquzela umlayezo wokuthula nobunye ngesikhathi eqhubeka inkonzo yomkhuleko eKhilamba eAngola. Lokhu njengoba uPapa Leo eqhubeka nohambo lwakhe olusesigabeni sesithathu lokuvakashela amazwe amane asezwenikazi iAfrika. Izinkumbi zabantu zibuthana eKhilamba njengoba uPapa uLeo we-14 behola inkonzo enkulu kule ndawo kanti lokhu kubalula isikhathi esibalekile ohambeni lakhe lwase-Afrika. Angola pode crescer muito. Angola can grow greatly if, first of all, you who hold authority in the country believe in the many-sided richness of its wealth. Do not fear differences, nor stifle the visions of the young and the dreams of the elderly. Uhambo lukaPapa uLeo luza njengoba kunezibheli zezimpi eziqhubekayo kanti uPapa usamile ezweni lokumelana noqhekeko. Asking all people of goodwill to search always for peace and not violence, to reject war, especially a war which many people have said is an unjust war, which is continuing to escalate. Wamkelwe ngenjabulo uPapa kusukela eLuanda njengoba kwabanye lokuvakasha kukaPapa kunencazelo ejulile kubo. As Angolans, we feel very joyful. We hope that our Pope will bring us a message of peace so that we can all put this message into practice. We are very happy that our Pope has come to Angola. He will give us blessings. uPapa uphinde waqhamisa ukungalingani kanye nokuxhashaza kwezinsiza enxusa abaholi ukuthi babeke izakhamuzi phambili. Ikhaya ley'ntandane belilokhu lidlalisa liphinde linakekela ingane engenabani esakhiweni esingenamnikazi eHillbrook Goli libhekene nengalo yomthetho njengoba singesihle neze isimo salesi sakhiwo kanti sinjalo nje asiphephile. Intatheli yeziko lendaba ze-SABC noMvuyo kaNtanjana siqoqele na umbiko. Le ndawo evusa imibuzo ibizwa iMalaika, umbutho ongenanzuzo obonelela iingedama kwaye notyisa abantu abangathathi ntweni apha. Umseki wayo uJuma Sebichwa uthi babonelela iintsapho ezingaphaya kwama-40. Phakathi kwazo ke ngabantwana abasixhenxe abafikisayo nekutyholwa ukuba bafika apha beselula belahlwe ngabazali nezizalwane. Kodwa uSebichwa akazange azise amapolisa okanye oonontlalontle njengokuba umthetho unyanzelisa. You look at the situation sometimes and you are forced to do some of the things in a different way.
Xa useBeachwa ebhalisa le ndawo yakhe ngo-2011 kwisebe lephuhliso loluntu, uthi wayehlala kule ndawo kwaye wayibeka njengendawo yokusebenzela. Kodwa iingxelo zikarhulumente zibonisa okwahlukileyo. Esi sakhiwo sathengwa yiLearn and Earn Trust ngo-2000 nalapho sasetyenziswa njengephulo lezindlu zoluntu. Ngethuba kuthathwa izindlu ngeTshova eHillbrow naso ke zange sisinde. Ngo-2013 omnye wabanini baso wabulawa xesha ezama ukukhupha abo bantu bangekho semthethweni apha. Ngonyaka 2016 ke kulapho itrust yathatha isigqibo sokushiya esi sakhiwo ngokupheleleyo. Nto leyo eshiya umbuzo wokuba kutheni useBeachwa esavunyelwa ukusebenza kule ndawo. When an organization obtains a non-profit organization or an NPO certificate, that does not deem that particular organization or license them to render services to children. Isebe ke lithembise ngokuthatha inyathelo ngogama iingcali zisithi mininzi imithetho engalandelwanga apha. If you were to look at the developmental stages of a child, the child is greatly influenced by the environment in which they are being raised. Ndingnomvuyo Ntanjana kwiindaba zase-SABC eGauteng. Sithatha iqhuwe itolo mbukeli ngani uma besibuya sizokuphathela umhlahlo wesimo sezulu. Mbukeli